Sikubingelele-ke mbukeli siphinde sikwamukele. Njengamanje-ke sikwephathele-ke olunye lodaba okuyilona-ke oluthela abasematheni. Lokhu kuze emveni kokuba insizwa yale Bergville ngomculo we-hip hop edumile uBig Zulu ephoste-ke ezinkundleni zokuxhumana ihhashi lakhe elisha-ke eluwohlobo le-McLaren elibiza-ke amamiliyoni. Uma ngabe sibheka-ke ngokwe-research yethu sithola ukuthi-ke lelu hlobo lwemoto lwe-McLaren lingenye yama-sports cars, but-ke kudiphenda imodeli ukuthi-ke ibiza malini, but-ke iweta noma i-range from u-2.9 million to u-6.7 or even u-7 million. Nokuyimoto-ke eyibiza kakhulu ngani so sithi-ke congratulations to Big Zulu. Uphinde washo kwathi uzoyibhala ukuthi-ke ayizonda inkabi. So ngani-ke kuyagqugquzela kakhulu kubantu abaningi nabasafisa ukuphila ngo-music noma bafeza amaphupho akho ukuthi-ke kuyenzeka ngani. So khumbula ukuthi uBig Zulu akukhona okokuqala-ke eveza ezinye zey'moto as a part of impumelelo yakhe. Sokhumbula ephosta ama-Range Rover, ama-V-Class, ama-H1, amagusheshe nezinye ey'ningi, even though emenshina ukuthi ezinye y'bhilongi kuyena ezekhampani, but lokho kukodwa kuyagqugquzela kumuntu osafisa ukuphila ngomculo nakumuntu omnyama nje ukuthi ngokuy'khuthala nokubekezela konke kuyenzeka. Mbukela iSethwehla TV nankamanye amavidiyo sikuphathele wona.